Matthew 21 verse 1 ngokukaMatewu 21, kwathi ukuba basondele eJerusalema sebefikile eBhethfage ngasentabeni yeminqumo, uJesu wathuma abafundi ababili, wathi kubo, hambani niye emzaneni obhekene nani, nizakufumana masinyane imbongolo ikhulekiwe nethole elinayo. Zithukululeni nizilethe kimi. Uma umuntu esho utho kini, anothi, iNkosi iyazidinga, uyakuzithumela masinyane. Kepha lokho kwenzeka ukuba kugcwaliseke okwashiwo ngumprofethi othi, yishoni kuyo indodakazi yaseSiyoni ukuthi, bheka iNkosi yakho iza kuwe imnene, ikhwele embongolweni, yebo, etholeni, inkonyane yesilwane esiboshelwayo. Abafundi bahamba benza njengokuba uJesu ebatshelile, baletha imbongolo nethole, babeka izingubo zabo phezu kwazo, wahlala phezu kwazo. Iningi lesixuku lendlala izingubo zalo endleleni, kepha abanye bagawula amahlamvu emithi bawendlala endleleni. Izixuku ezazihamba phambili nezazimlandela zamemeza zathi, Hosiyana kuyo indodana kaDavide, ubusisiwe ozayo egameni leNkosi, Hosiyana. Kwathi esangena eJerusalema, umuzi wonke wanyakaza, wathi, ngubani lo? Izixuku zathi, ungumprofethi uJesu waseNazaretha laseGalile. UJesu wayesengena ethempelini, waxosha bonke abathengisayo nabathengayo ethempelini, wagumbuqela amatafula abashintshelana imali nezihlalo zabathengisi ngamajuba, wathi kubo, kulotshiwe ukuthi indlu yami iyakubizwa ngokuthi indlu yokukhuleka, kepha nina niyenza umhume wabaphangi. Kwase kufika kuye izimpumputhe nezinyonga ethempelini, waziphulukisa. Kepha abaphristi abakhulu nababhali bebona izimangaliso azenzayo, nabantwana bememeza ethempelini bethi, Hosiyana kuyo indodana kaDavide, bacasuka, bathi kuye, uyakuzwa lokhu kushoyo laba na? UJesu wathi kubo, yena anizange nifunde yini ukuthi, emlonyeni wezingane nawabancelayo uzilungisele indumiso na? Wayesebashiya waphuma emzini waya eBhethaniya, walala khona. Kepha ekuseni esebuyela emzini walamba, wabona umkhiwane owodwa ngasendleleni, weza kuwo, akafumananga lutho kuwo, amaqabunga odwa ayesethi kuwo, akungabe kusavela sithelo kuwo naphakade. Umkhiwane wabuna khona lapho bekukhona lokho. Abafundi bamangala bathi, umkhiwane ubune kanjani masinyane na? UJesu wayesephendula ethi kubo, ngiqinisile ngithi kini, uma ninikholwa ningakabazi, anikwenza okumkhiwane kuphela, kodwa noma nithi kule ntaba, nqunquleka uphonseke elwandle, kuyakwenzeka. Nakho konke eningakucela ngokukhuleka nikholwa, niyakukwamukeliswa. Engena ethempelini, kweza kuye abaphristi abakhulu namalunga esizwe esafundisa, bathi, ukwenza lokhu ngagunya lini na? Futhi ngubani okunike leli gunya na? UJesu waphendula wathi kubo, nami ngizakunibuza izwi libe linye. Uma ningitshela kona, nami ngizakunitshela ukuthi ngenza lokhu ngagunya lini. Ukubhaphathisa kukaJohane kwavelaphi, ezulwini nokuba kubantu na? Bakhulumisa bodwa, bathi, uma sithi ezulwini, uzakuthini kuthi? Pho anikholwanga nguye ngani na? Kepha uma sithi kubantu, siyayesaba isixuku, ngokuba bonke bathi uJohane ungumprofethi. Base bemphendula uJesu bethi, asazi. Wayesethi kubo naye, nami anginitshelanga ukuthi ngenza lokhu ngagunya lini. Kepha nithini na? Umuntu wayesenamadodana amabili. Waya kweyokuqala wathi, mntanami, hamba uyosebenza namuhla esivinini. Yaphendula yathi, angithandi. Kodwa ngasemuva yaguquka yaya. Wayeseya kwenye washo kanjalo, yona yaphendula yathi, ngiyaya, Nkosi, kepha kayiyanga.
Yiyiphi kalawa amabili eyenza intando kayise na? Bathi kuye yokuqala uJesu wathi kubo, ngiqinisile ngithi kini, abathelisi nezifebe bangena phambi kwenu embusweni kaNkulunkulu, ngokuba uJohane weza kini ngendlela yokulunga, anikholwanga nguye, kepha abathelisi nezifebe bakholwa nguye. Kodwa nina, khona nikubona, aniguqukanga nakumuva nize nikholwe nguye. Yezwani omunye umfanekiso. Kwakukhona umuntu umnininto owatshala isivini, wasibiyela ngothando, wabamba khona isikhamo, wakha isiqingo sokulinda, wasiqashisa kubalimi, waya kwelinye izwe. Kwathi sekusondela isikhathi sezithelo, wathuma izinceku zakhe kubalimi ukuba zithathe izithelo zakhe. Abalimi bazibamba izinceku zakhe, enye bayishaya, enye bayibulala, enye bayikhanda ngamatshe. Waphinda wathuma ezinye izinceku eziningi kunezokuqala, benze njalo nakulezo. Ekugcineni wathuma kubo indodana yakhe, ethi, "Bayakuyayisa indoda yami." Kepha kwathi abalimi bebona indodana, bakhuluma kodwa bathi, "Lo uyayindlalifa, wozani siyibulale, sidle ifa layo." Base beyibamba bayiphonsa ngaphandle kwesivini, bayibulala. Pho-ke mhla kufika umninisivini, uzakubenza njalo labo balimi na? Bathi kuye, uzakubabhubhisa kabi labo ababi. Isivini sakhe sinikwe abanye abalimi abayakumnika izithelo ngezikhathi zazo. UJesu wathi kubo, anizange nifunde yini emibhalweni ukuthi, itshe abalimkazi bayo abakhi, lona laba yinhloko yegumbi, lona lavela enkosini, liyisimangaliso emehlweni ethu na? Ngalokho ngithi kini, niyakwamukwa umbuso kaNkulunkulu uphiwe isizwe esiyakuveleza izithelo zawo. Owayo phezu kweli tshe uyakuphohlozwa, kepha yilowo nalowo eliyakuwela phezu kwakhe liyakumcolisa. Abapristi abakhulu nabaFarisi bayizwa imifanekiso yakhe, bazi ukuthi ukhuluma ngabo, base befuna ukumbamba, kepha bazesaba izixuku, ngokuba zazithi ungumprofethi. Amen.